Abafowethu nina nizilima mani. Umshela kanjani umuntu ohamba nengane yomunye umuntu? Umtshela ukuthi uyamthanda uze umlobole. Uthe uqala ukumbona okokuqala, wambona ukuthi lo muntu uhudula itrela, sakucela uthando. Awuboni yini lo muntu ukuthi uhamba nophawu lokuthi uwumuntu omnikazi? Niyacika mani, niyacika. Alright, siyavuma-ke umshelile mhlawumbe yamnabela, uveze izinqe, isithende sesinqe siyavela, siyabona-ke nathi siyakuzwa. Usumlobolelani-ke? Umlobolelani? Ngoba lo muntu uwumuntu omnikazi. Umlobolelani? Ulobola umfazi womuntu, uzoyithini le ngane? Ngoba le ngane izokhula izokubuza ukuthi wawungenwe yini ulobola uma, ngoba uma kwawumele alotshelwe ubaba. Wawungenwe yini? Wawumlobolela khona yini ukungihlukumeza? Ngoba phela ingane oyificizelwe angeke izikuthande njengobaba wayo, noma ungayikhohlisa wena uthi le ngane ngizoyiphilisa nje, ngizoyiphatha njengobaba wayo, okanye ngizoyikhulisa njengey'ngane zami. Unamanga, iyazi le ngane ukuthi awuyena wena ubaba wayo. Nawe uyazi ukuthi awuyizali le ngane. Uma uyibheka everyday kunento ethi klifi enhlizweni. You understand? And uyazi ukuthi ukuze le ngane zibe khona wadliwa lo muntu osumlobolile othi unkosikazi wakho. Wakhala wavula inyawo ekhalela omunye umuntu. Khumbuza, ngifuna uhlala lento le isebenze lento le. Namanje ngithatha lento niyifake ngala emuva, uphuma khona amasembe bese nihlala phekwayo, ngeke zisebenze. Wow, inyanza leyo.